Yeah, bengithi asilinga kuMateyu 28 very quickly kune lesson engifisa siyifunde connected to le siyifundayo and iyatholakala la kuMateyu 28. Asilinga kuMateyu 28 vele sifunde verse 19 no 20. Bengibuze ngenhloso ukuthi yini inhloso yevangeli, yini inhloso yakho konke, ngisathola impendulo right yokuthi inhloso yakho konke yini usindiso lwethu. Ake sibukele kulento engisuka sibuke nje kuMateyu 28 verse 19 no 20. Mateyu 28 verse 19 to 20. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bheka, mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Kwe-English ize ithi mawuqala verse 19 ithi go ye therefore and teach all nations. Siyibona leyo nto iqhubeke futhi ithi baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. And then ithi teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. Elinye igama for command is to teach as well. Now into esiyitholayo la kulama verse lana uverse 19 no 20 siyazi lena ibizwa nge-Great Commission, ila uJesu esithuma sonke thina esithengwe ngegazi ukuthi asitshele abanye abathengwe ngegazi abangazazi bathengwe ngegazi ukuthi nanku umuntu onithandayo anibuyele kuye. Siyayibona leyo nto. So i-Great Commission lela sithunywa khona. Nayo into emangalisayo ukuthi kule Great Commission igama eligama kakhulu ileli gama lithi teach. Siyibona leyo nto bazalwane, uthi go ye therefore and teach all nations, baptizing them, yebo, aphinde athi teaching them to observe all things whatsoever I have taught you. So it's teaching. Now ngicela ukubuza-ke, i-teaching bazalwane ithinta eyiphi ingxenye yomzimba wethu noma yokuphila kwethu? Ngibuza kanjalo. i-teaching i-affectani kuthina, like into efundiswayo kuthina, what does it affect? Siyabona leyo nto. Ngaba mhlambe it affects our muscles, it becomes stronger ngama muscles noma what exactly does a teaching affect kuthina? Imfundiso yeyiphi ingxenye yokuphila kwethu eyithintayo? Ingqondo yethu. Ingqondo yethu. Siyayibona leyo bazalwane. Now lento le ngiyathanda ukuthi njalo sihle siyibona and esifunda ngidlule ngiyiphinda njalo ngoba kuyenzeka ukuthi usathana asikhohlise i-direction elahleke. I-teaching ithinta ini? Ingqondo yethu. And uJesu mayesithuma uthi hambani nokwenza ini? I-teaching. So ngamanye amazwi i-target kaNkulunkulu, inhloso kaNkulunkulu ngevangeli ukuthi athini? Afinyelele kwizingqondo zethu. Now ngicela ukubuza-ke, yini esiyenzayo ngezingqondo zethu? Umuntu wenza ngengqondo yakhe. Siyacabanga, sithatha Ibambe inqumo. nje lapho-ke, siyacabanga, ngifuna nje leyo kucabanga kuphela. So ngengqondo senza njani? Siyacabanga, meaning into uNkulunkulu ayithagethile kuthina abazalwane yindlela esicabanga ngayo. Inhloso yevangeli ukushintsha indlela esicabanga ngayo. Siyizolwana bazalwane, ngoba insindiso kwahlukaniswa nesono, and isono sisuka kuphi? Enhliziyweni. Senzani ngenhliziyo okanye ingqondo? Siyacabanga. Before umuntu one kumele kube khona imicabango ethile eyenzeka enhliziyweni yakhe noma engqondweni yakhe ethini? Emenza ukuthi agcine seyenza isono. Kuyazwakala bazalwane. So uNkulunkulu into ahlose kuyishintsha kuthina yindlela esicabanga ngayo. Indlela esicabanga ngayo, our thought patterns. Konke yazi, do you know ukuthi even angazi ngizoyichaza ngithini ngesiZulu, ama-feelings, ngizothi ama-feeling imizwa mhlambe, but even nama-feelings omuntu ancike ekuthini ukuthi umuntu ucabanga kanjani. If unama-thought patterns noma unemicabango ezoloke ikwenza ukuthi ucasuke, uzoloke ucasuke njalo. Siyayizwa leyo nto. If umuntu mayekwenza into, yazi kunesibonelo besifunda ngaloko izolo,
ngasenza nje ukuthi yabona mawunyathele umuntu akunyathele mhlambe unyawo lakho lube buhlungu mhlambe lize lidabuke liphume negazi uthi sewucasukile ukuthi eyazi lo muntu ngiyamazi vele ayihleze ngicuphile akangithandi yawuthola nje bedlula nje and sayacasuka uthi sayicasuka kanjalo uthi yambona lo muntu nake phethe induku uhamba esithi ukubona mahamba ngenduku uhamba usithi lapho uyabona ukuthi kuthi lo muntu ublind akaboni. So imicabango yakho ngalesimo yenza njani? Iyashintsha. Ipain ayikashintshi. Ipain ayikasuki. Nokulimala mhlawumbe kwenza ukuthi ulimele ngako ayikasuki but ngenxa yento seyibonile imicabango yakhe yashintsha and makushintsha imicabango ne-feeling yashintsha. Ngathola ukuthi esikhundleni sokuthi ucasuke manje sozoba nesihawu zomhawukela umuntu senze loo nto bazalwane. Instead of i-anger manje sekuzongena pity yabo ngoba yindlela ocabange ngayo ngesimo ukuthi bakithi akaboni yazi yanzima impilo yalo muntu kanjalo. So even nasemakhaya nakuphi bazalwane umuntu ngingafika mhlambe ekhaya ngiyangena bakithi engathi ukudla akukho imicabango yami mawuzothi kodwa inkosikazi ave vilapha ave enandaba nje yabona ngathi ngisuke ekudeni kanje yothi angifike ngalungisanga nokudla vele even before ngibuze anything yini ezokwenzeka ukucasuka i-anger ezongena yini enze i-anger indlela engicabanga ngayo and because of i-anger mhlambe sengizokhuluma amazwi athile yazi ngiyafisa lento bazalwane siyilandele ngempela yabo isono sisuka emicabangweni and masicabanga thina imicabango kumele siyinqobe sizitshela ukuthi kumele nginqobe nje imicabango ukuthi mhlambe ngingacabangi okubi ngomakhelwane noma mhlambe uJesu yakhuluma about i-adultery ukuthi ngathi bangibuka umuntu wesifazane nowesilisa ngimcabangele ngenye indlela engimele ngimcabange sicabanga lokho kuphela but konke yonke indlela esicabanga ngayo bazalwane inomthelela kuma-feelings wethu and ama-feelings wethu yiwona azogcina enomthelela ekuthini yini esiyenzayo siyayibona leyo nto kanti yabona mangingena ngekho kudla ngifike ngithi bakithi mhlambe ebenenkinga yazi ngenzeka ukuthi ingane zimhluphile la emini kwanzima ukuthi aphekwe kodwa fanele uthwele kanzima yabona manje sengizomdabukela ngoba ngicabanga ngendlela ehlukile siyayibona lona bazalwane and ngiyafisa ukusho nalokhu esikhathini esiningi asiyeni kuba beseFilipi chapter 2 bazalwane yazi izwi kaNkulunkulu liyavutha umlilo kuphela niyangimangaza lento sesifikile ngoba seFilipi 2 verse 5 ngoba Philippians 2 verse 5 cela siufunde incwadi yabaseFilipi yesibili verse 5 uthi mawubekini lowo mqondo wawukhona nakuKristu Jesu. Sibambe lapho kuthiwa mawubekini lo mqondo okhona nakubani nakuKristu Jesu. Lento umpostoli uPawuli uyayisho seyiqeda kubachazela ukuthi umqondo kaKristu Jesu kahle unjani asikubona unjani asiyeni kuverse 4 kuleli verse elingenhla verse 4 yilowo nalowo angabheki okwakhe kepha yilowo abheke nokwabanye. Ngamanye amazwi kuleli verse yilowo nalowo angazinaki yena noma angakhathaleli yena kuphela kodwa akhathalele nabanye. Sezolwana bazalwane now inkinga yileyo-ke ngiyangena mhlambe ngibona ukuthi akukho ukudla ngicabangela mina isisu sami ngicabangela mina nginyatheliwe umuntu ngicabangela ipain yami ayikho into ethi umuntu mhlambe yini emenze enze lokhu siyayibona leyo nto mhlambe kunenkinga naye akangeke umuntu avele athi nje esile enze into kanje uyabona leyo but esikhathini esiningi asicabanga kanjalo yilo nalo ucabanga okwakhe kuphela ukuthi lento eshazaza ngilimaza and you know bazalwane ngesikhathi uAdam ewesonweni inhliziyo kaJesu yavela kakhulu
ukuthi kahle kahle nayi inhliziyo kaJesu kanje. Uyazi mawufunda uyathola ukuthi uAdam ewa esonweni, uJesu wamdabukela kakhulu, Kukhona nesinye isicaphuno, yazi khona incwadi engiyithandayo kulezi ncwadi zika Ellen White engihleze ngikhuluma ngazo bazalwane, singazisiza ukuthi siyithole. Kukhona esinye isicaphuno nje ku-Review and Herald, i-Review and Herald ayibhalwa-ke ngey'nsuku, so ayina-page, ine-date, ngo-1888 February 28. Ithi, when Adam fell into sin and gave himself into captivity to Satan, ithi infinite pity filled the heart of Christ. Says bazalwane, kuthi when Adam fell into sin, infinite pity filled the heart of Christ. Kuthi ngesikhathi Adam ewa esonweni, uJesu angazi ngichaza kanjani ngesiZulu, kodwa waba nesihawu esingenamkhawuko. Yabona nje wamdabukela ngendlela engummangaliso. And yabazalwane, isono sika-Adam ukuthi yini esayenza kuJesu. Njengoba umhlaba wonke wonakele, iy'lwane ziyazingelana, seziyadlana, kuyabulawana, kunokufa, zonke lezi zinto, kunezifo, kuyagulwa. Yabo, konke lokho kube kukhona emhlabeni kungene ngenxa yesono sika-Adam. Yizo leyo nto, cabanga udale umhlaba ube muhle ngendlela uNkulunkulu ayidale ngayo ekuqaleni. Ngoba kuGenesis 1:31 uthi uNkulunkulu kuhle konke. But isono sangena ngo-Adam, samosha yonke into. Cabanga umuntu sekumoshele yonke into, kodwa wena kunokuthi ucasuke, inhliziyo yakho imdabukele, futhi hayi nje kumdabukela just pity, ukuthi infinite pity, umdabukele ngendlela emangalisayo. Yazi ngithe uma ngifunda le nto ngathi fana naloku ukuthi mhlawumbe umuntu ngimwonishe ukuthi angadlali ngopetrol lana, ngenzeka ashisa indlu, and then kodwa lokho edlala ngopetrol kugcine kusha indlu yonke la ekhaya. And mina instead ukuthi ngicasuke, ngimdabukele ngoba sengibona indlela ayisola ngayo, nokuthi yabona le wenze iphutha, mhlawumbe uthe sathi awuthatha upetrol, ngimdabukele ngingacasuki. Yazi lento ingithintile mina kakhulu bazalwane, ngoJesu, kakhulu. Ngiyabona ukuthi iy'nhliziyo zethu zisesekudeni ukuthi zifike kule nhliziyo kaJesu, ngoba okuhamba phambili ukuthi umuntu yicabangela okwakho nakokwakhe, ukuthi ungimosha kanje, washisa indlu yami. NoJesu wayengayicabanga kanjalo, wayengathi u-Adam yazi wazwangona, umhlaba sengiwudale wamuhle kanje, cabanga manje sekuyongena ukufa, sekuyongena, and not only ukufa kwabantu, kodwa nami kuzomele ngishike isihlalo ngiyofa, ukufa kuyihlazo. Yayibona leyo nto, kodwa uJesu wamdabukela u-Adam, wadabukela futhi nabantu bonke, waze ngempela wagcina eshiya isihlalo sakhe sobukhosi ezofa, efa ngenxa yethu. And lokho ukwenzisa ngoba akabuki okwakhe, akanaki, akakhathalelanga okwakhe ukuthi elahlekile kanjani, kodwa ukhathalele thina. Bazalwane, yiyo ingqondo uNkulunkulu afisa ukusibuyisela kuyona, ngoba ngesikhathi uNkulunkulu edala umuntu, abantu babezophila la emhlabeni, kwakungeyona inhloso kaNkulunkulu ukuthi kungene isono. Kwakuzophila abantu bande emhlabeni, njengoba iBhayibheli lithi zalalani nande. Babezokwanda bebaningi, kodwa engabikho sono nesisodwa. And lento ngithe uma ngicabanga yangimangalisa ukuthi uNkulunkulu yini manje yenza ukuthi uma kuhlangene abantu kube khona ukuxabana okungaka. But ekuqaleni kwakuzophila nje millions and millions of people emhlabeni, ingabikho nokuxabana. Yini le eseyikhona enhliziyweni yomuntu eyayikade ingekho kuqala ngesikhathi umuntu uNkulunkulu emdala, and yini le iyayikhona ekuqaleni engasekho manje kuthina. Like kushintshe ini? Khona isicaphuno zalena engifisa ukusiveza, angazi noma kuyashereka la. Okay, ungenza i-co-host sisiNonhlanhla. Nasi isicaphuno bazalwane bengicela sisibone, siyabona? I hope kuyabonakala konke. Okay, kunencwadi engiyithanda kakhulu, yona incwadi yokuqala engayifunda ekhuluma ngoJesu, eyangithinta kakhulu, Steps to Christ, page 17. Ikhuluma ngesimo somuntu phambi ukuthi kungene isono nokuthi yini eyashintshayo. Asizweni. Ithi, man was originally endowed with noble powers and a well-balanced mind. Kuthiwa umuntu
wayenomqondo ohlelekile kahle. Kodwa he was perfect in his being and in harmony with God. Ukuthi umuntu wayephelele futhi kuyo yonke into ehambisana noNkulunkulu. Kodwa his thoughts were pure, his aims holy. Imicabango yakhe yayimsulwa noma yayimihle futhi neyinhloso zakhe zazingcwele. Lithi iBhayibheli but but through disobedience his powers were perverted and selfishness took the place of love. Sayizona bazalwane, nayi exchange enkulu eyenzeka ukuthi umuntu ngenxa yesono amandla akhe noma zonke nje ngingathini izinto zakhe zaguqulwa kwangena enhliziyweni yomuntu umina esikhundleni sothando. Selfishness took the place of love. And bazalwane, inhloso yevangeli ukureversa le change. Njengoba manje enhliziyweni zethu kugcwele uself, uNkulunkulu ufuna ukusiletha endaweni la kugcwale uthando instead of uself. Uyabona labantu njengoba esithombeni uvela ingonyama iphuma beyinikela kanje. Ingoba bathi labantu kungcono sife kunokuthi sihlukane noJesu. Abasazithandi bona, bathanda uJesu. Siyezwa lento bazalwane, sake sayifunda nakuncwadi yesambulo le ndaba ukuthi uJohn mayebabona abantu abanqobile uthi kuncwadi kaSambulo chapter 12 uyofunda ku verse 11 lithi iBhayibheli banqoba ngegazi lewundlu, banqoba futhi nangezwi lobufakazi babo, futhi abathandanga nokuphila kwabo kwaze kwaba sekupheleni. Uyabona bazalwane, masinikezwa isithombe eBhayibhelini sabantu abazonqoba kule mpi sikuyona, one of the things ebalwayo ukuthi into ezobe seyisukile enhliziyweni zabo umina. And manje bazalwane, umina usemningi bazalwane, but le mpi njengoba sifunda kwincwadi kaDaniel chapter 11, le mpi le yaqala ezulwini seyifinyelela ekupheleni. Uyazi ukuthi incwadi kaDaniel chapter 11 inamaverse awu-45 and uyazi ukuthi lamaverse la aqala ngalezi ayikhathi zikaDaniel ebhala le ncwadi kuze kube sekupheleni komhlaba. Uyazi ukuthi manje la sikhona thina manje la siphila khona sekudlule wonke amaverse awu-40, sekusele only 5 verses. So leyo nto mele leso sithombe nje ubuka nje amaverse kuphela asebehambile in terms of yonke lento, yonke lamaverse uDaniel ayikhuluma ngawo aweyi-future. Kodwa manje sekwedlule konke kwasala only 5 verses manje angakenzeki. Sayibona lento bazalwane. So lento yasiveza ukuthi isikhathi sesiyasiphelela and nayo into esiyidingayo. Ushintsho elidingeka kakhulu ezinhliziyweni zethu ukuthi kungene uthando in place of selfishness. Yonke into mangiyibuka yazi sithe masifunda kaze yabona lana nje wasihlele emakhaya kuyantshontsha iy'nkomo ngize ngibuza komnye ubaba ngithi yabona mangingena umuntu esibayeni othatha inkomo sesifikile mhlawumbe isikebhe sithi sizomshaya simbulale, ukusondela uthi hayi ngicela nimyekela, ngicela nimshiyeni nami nje ngikhulume naye, ukumbuza uhlale naye phansi uthi umfana wami mhlawumbe yini eyenzekayo usemncane, mhlawumbe uhlushwa yini. Yayibona leyo nto ngoba manje yabona i-action yakho it's not out of anger, out of revenge. So yamdabukela ukuthi hawu abantu belele ebusuku lona uyangena esibayeni khipha iy'nkomo, I'm sure kunenkinga ekhona. But inhliziyo egcwele umina izicabangela umina. Yayibona leyo nto, umuntu ecabangela ubuka into ukulahlekelwa kwakhe ithi awuseyidayisile noyidayisa le nkomo noma seyibulele nokuyibulala, hayi umthetho wenza into yomthetho akafe mayefa. Sayibona leyo nto, akho nemizamo yokuthi hayi othi ngizama ukumsiza mhlambe ngoba lo muntu lona mayiqhubeka nalento vele abanye bazohlangana naye bambulala. So into uNkulunkulu bazana ayifisa kuthina, ufisa ukushintsha indlela esicabanga ngayo, and into eyenza ukuthi indlela esicabanga ngayo ilimale ukuthi endaweni yothando kukhona umina. So yonke into i-point
ngizothini angazi ngichaza kanjani ngesiZulu, but ngaze ngithi thina indlela esirizena ngayo, like the point of departure la ngiqala khona uma ngicabangela umina, uyenza kanjani into ekanje kumina, le nto iyongithinta kanjani mina, ubheke mina konke nje ngumina. But mase kusukile i-selfishness kwangena uthando. Uthi uPostoli Paul, ningakhathaleli okwenu kuphela kodwa nakwabanye. Uyocabanga ukuthi umuntu nomunye ikhona inkinga ekhona, khona into edinga ukulungisa. Bazalwane nje uNkulunkulu athi angasisiza ngempela kushintshe ezinhliziyweni zethu, ngoba singafunda lezi prophet, but if iy'nhliziyo zethu zisagcwele umina singcole ngale ndlela, ngeke sikwazi ukuthi sibe ready for lezi khathi ezizayo, ngoba there's prophet esizifundayo zikhomba lesikhathi, lesithombe esibonayo nje la kwi-screen sikhomba lesikhathi ukuthi naku la siyakhona, and the fact that bazalwane i-history yomhlaba wonke kusukela ngesikhathi sikaDaniel ina 45 verses, and manje siyatshena ukuthi sekusele amavesi awu-5 kuphela history angakenzeki. Leyo nto kumele ngaba sonke siyathuthumela, siyabona ukuthi sekugcineni owangempela. Ngake siyeni kuyona-ke le ncwadi bazalwane, siqhubeke ngayo, senincwadi kaDaniel chapter 11. Isaya lapha bazalwane, ngiyoxwayisa futhi nokuthi ake sithathe isikhathi kakhulu ekufundeni kwethu, sifunde ngoJesu. Ngihleze ngikusho lokho, ngiyakuphinda ngithe izinto ezibalulekile bazalwane ngilokhu ngiy'phinde. Sifunde ngoJesu, sifunde ngothando lwakhe, sifunde ngomusa wakhe, indlela uNkulunkulu bazalwane kujulile kakhulu. Kujulile nje konke, yabo. And ngoba ngiyazi uthando kaNkulunkulu malike langena kwinhliziyo yomuntu, liyaqala into eliyenzayo, into yokuqala igudluzayo ile siyibonayo la, le selfishness, nayo into yokuqala eliyigudluzayo. Umuntu seyaqala ukucabangela abanye, ngisho nemithetho eminye esingayinaki ezwini kaNkulunkulu kodwa ebalulekile sesiyaqala siyayinaka. Yazi ukuthi makhuluma ngemithetho thina, makhuluma ngendlela yokuphila sibheke ama-10 commandments kuphela, but khona nokunye uNkulunkulu akushoyo. Angenze nje isibonelo, kuningi uNkulunkulu akushoyo bazalwane, angenze nje isibonelo. Incwadi yamaroma, ngicabanga yamaroma chapter 12, sengalikhohlwa ivesi, uthi umpostoli Paul uthi be not overcome with evil but overcome evil with good. Uthi ninganqotshwa ukubi, uthi kodwa nqobani okubi ngokuhle, okubi akunqotshwa ngokubi. Siyayibona leyo nto, you know. Athi umuntu ngempela uthothi uyakuhleba, sewuyenza ukuthi uyakuhleba, akakufuni nani, kunokuthi uthi ukuthela uthi yabona-ke lo muntu uyobona uthi ngeke yena ngiyomnikeza iy'ndaba zakhe noma kuthini, hayi uthi ngiy'hlukanise naye. Sewuzwile ngezwi kaNkulunkulu ukuthi the best way to overcome evil is good. Uthi lo muntu othi ngizama ukumsiza ngimenzele okuhle, uthatha ifoni uthi yazi sibanibani kunento ethile yakho engeke ngayibona la, mhlawumbe sithi umuntu osebenza naye edeskini lakho ngeke ngibona okuthile nokuthile, ubuke uthande mhlawumbe ngikusize ngikuthathele ngoba manje la ngathi kuyontshontsha, noba kusemphakathini la nihleli khona. Uthi yazi njengoba ungekho kunento ethile ehleli budedengu yakho, mhlawumbe ngingayithathi ngiyibeke la kumina until uzubuye. Ngoba manje seyabona nje kune-evil eningi, nami athi ngikhuphule ini okuhle, ngoba i-evil bazalwane can only be overcome with good. Isono, njengoba sibona isono, the greatest evil in the universe isono. uNkulunkulu icebo lakhe loku-overcome isono lithini? Wanikela ngesipho bazalwane esikhulu kunazo zonke izipho, uthando. Icebo laNkulunkulu lokunqoba isono uthando bazalwane. God gave the greatest gift to the worst recipients. Sayibona bazalwane, ngoba wayefuna ukunqoba okubi. Thina umuntu obondena, umuntu engicabe naye kakhulu lo, ngizolo ngimenzela nje u-west. Bazalwane, ya uNkulunkulu asisize nje, nami ngithathe ngiyikhulume le nto ngoba iyangibusa kakhulu enhliziyweni yami, ngoba isikhathi siyasiphelelwa ngempela and siyadinga ukuthi lento siyithole ngendlela e-right. Inkolo akugona
ukuhlakanipha ngokwelizwi nje kuphela ukuthi hayi ngazi izinto eziningi ngazi izinto eziningi. Izwi likaNkulunkulu linamandla mawukuthi alikho kuphela emaphepheni kodwa lisenhliziyweni yomuntu lishintsha ukuphila likhomba ukuphila komuntu ukuthi aphile kanjani. Yabo. Ya sine kule ncwadi ngizogcina sengasayanga kule ncwadi le. Asizoba sithi study sethu. Daniel sesifikile kwincwadi kaDaniel bazalwane. Okay, ngiyacanga sesifikile. Ngoba akusho ukuthi ngidisconnectile la. Athi ngikhuleke mhlambe singena kule sifundo. Nkosi nothando olumangalisa kakhulu. Siyaqhubeka nesifundo sencwadi kaDaniel, incwadi engummangaliso Nkosi. Wasibonisa last week ukubaleka kwencwadi and Nkosi siyacela ngokuqhubeka usibonise ngokubaleka kwayo le ncwadi. Siyacela Nkosi ungasibonisi nje futhi ukubaleka kuphela kodwa siqonde Nkosi sikwazi ukubona ukuthi sikephi ngokwesikhathi esiphila kuso. Please Nkosi yezulu. Siyacela konke. Sicela nje Nkosi nomoya wakho ingcwele nguye kuphela Nkosi ongasifundisa. Masifundisa nasisodwa sizolahlekisana. Elusifundise Nkosi siyacela negazi lesihlambe izono zethu kusuke Nkosi umina kusuke selfishness kungena uthando. Sicela ngegama likaYesu Kristu. Amen. Bazalwane sisekhona ngibona kuthuleke kakhulu nami mhlambe sesicabanga kakhulu. Sesekhona. Okay. Nine enye ngifisa bazalwane siyibone. KuDaniel angisifundise kuDaniel chapter 11. UDaniel chapter 11 uyaqhubeka nje uveza izinto ezifanayo noDaniel chapter 2, Daniel chapter 7, Daniel chapter 8. Anguvezanga lo Daniel chapter 2. But uDaniel chapter 2 siyakhumbula uyisithombe leseside esikhulu. And ukhuluma uDaniel chapter 2 ngemibuso kusukela kwisikhathi seBabylon kuze uye kwisikhathi sakuphi sokuhlukana kombuso waseRoma. Siyakhumbula into ekugcina enzeka kuDaniel chapter 2 ukuhlukana kombuso waseRoma kube seke kuvela ukubuya kaJesu. Daniel chapter 7 siyakhumbula siwufundile bazalwane nazi lezilo ezine ezinkulu. Lesi ingonyama namaphiko imele ini iBabylon lelibhere limele ini amaMede namaPersia lengwe le enamaphiko imele ini isizwe saseJavan umbuso waseJavan noma umbuso waseGreece. Lesi isilo esingachazeki esingafani nasesisodwa isilo esaziwayo la emhlabeni simele umbuso omuphi wamaRoma. Umbuso wamaRoma. Emva kombuso wamaRoma kulandela umbuso wani wobuphapha. Kulandela uphapha nolaphondo olingana ngisakhumbula nalo uphondo olincane. And emva kophondo olincane bazalwane yini ayilandela masikhumbula kuDaniel chapter 7 ukwahlulela. Uye kuDaniel chapter 8 into eyodwa futhi sekuvela lana ini bazalwane inqama imele ini amaMede namaPersia. Kuvele impongo enophondo olukhulu imele ini umbuso waseJavan amaGreeks. Siyabona leyo nto. Emva kwaloko kuvela uphondo olumele ini amaRoma. Emva kwalelo phondo lamaRoma yini enzekalayo kwincwadi kaDaniel chapter 8 kuvela okwahlulela, cleansing of the sanctuary. Sezona bazalwane. So yipattern lesiyitholayo kusukela chapter 2, chapter 7, chapter 8. And uNkulunkulu akayishintshe kuDaniel chapter 11. Sezona bazalwane. So kuDaniel chapter 11 ezifunda siyazi kodwa ukuthi yini ekumele siyilindele. Now angiveze nje isithombe. Yabona Daniel chapter 2. Kukhona Babylon la, Medo Persia, Greece, Rome, Europe. We divided Rome le. Nala futhi kuDaniel chapter 7 khona ingwe yini Babylon. I mean ilion le Babylon. Nalo kanjalo kanje, khamba nje kanje. And then nala futhi inqama impongo kubese uphondo umaRoma. And then siyakhumbula ukuthi libe kuthiwa it grew up to the host of heaven. Lapho sesiyazi ukuthi sekukhulunywa ngobuphapha.
bese kwenzeka futhi ini emva kwalokho konke lokhu kwahlulela. Now into engifuna ukuthi siyiboneke mhlawumbe ukuthi ngikhuleke and then we will continue. Father, in the name of Jesus Christ, Nkosi siyacela kakhulu as we continue nesifundo, umoya wakho ingcwele Nkosi usihole usiguide nje kuko konke. That Nkosi everything esiyifundayo ibe clear. Sicela konke Nkosi yezulu, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bazalwane bengiveze lokhu ngifuna sibone i-line yomcabango uNkulunkulu asinikeza yona la kulezi prophet ukuthi iyafana kuDaniel chapter 2, Daniel chapter 7, Daniel chapter 8. And uNkulunkulu kuDaniel chapter 11 akashintshi lutho. But into engifuna siyibone kuDaniel chapter 11 ipoint esingayazi konke lokunye siyakwazi. Yabona naku bazalwane mhlawumbe siyabona umbuso wamaMede namaPersia Daniel chapter 11 noma Greece siyabona. Kodwa lokho kulandelayo yikho okungathi kuyadida makufundwa incwadi kaDaniel chapter 11. Now ngifisa sibone lokho bengithe siyakubona siyakwazi so that ngathi sivele sihamba nje kwiline efanayo sinincwadi kaDaniel chapter 11. Ngifuna sibone ukuthi uqale kukhulunywe ngamaMede namaPersia, kukhulunywe ngombuso waseGreece, and then sizobona ukuthi okulandelayo kumele kufane naloko chapter 2, chapter 7 na chapter 8. I hope leyo nto iyazwakala bazalwane. Lokhu kubalulekile kakhulu ngoba uNkulunkulu uyafisa ukuthi sazi izikhathi. Siyayibona leyo nto esikuzona. And sibonile ukuthi incwadi kaDaniel chapter 11 ikhuluma kakhulukazi ngezikhathi zokugcina ngoba mawufunda incwadi kaDaniel chapter 12 kuthiwa ngalezo zinsuku uMikhayeli yakusukuma kuyoba khona ukuhlupheka ongakazi kube khona la emhlabeni. Iphinde futhi kuverse 2 chapter 12 ikhuluma ngokuthi abalele emhlabathini bayakuvuswa. Siyabona leyo nto. And iBhayibheli ngalezo zinsuku. So ukuze ukwazi eziphi lezo zinsuku. Yabona uNkulunkulu akazifihlanga lezo zinsuku. Abantu abaningi bathi uNkulunkulu uzifihlile. Bazalwane into uNkulunkulu ayifihlile kuphela usuku nehora. Kodwa uNkulunkulu isicaciselile elizwini lakhe ukuthi singabona kanjani mase kusondele losuku nehora. Ngeke silwazi usuku nehora yebo, kodwa sobona kanjani mase kusondele. So now uNkulunkulu esichazele namanje incwadi kaDaniel chapter 11. Kodwa ukuze si-understand lapha ekugcineni kwa-chapter 11 kumele siyilandele yonke incwadi. Kumele siyilandele yonke le ncwadi. Asiyeni khona-ke bazalwane incwadi kaDaniel chapter 11. Cela sifunde uverse 1 no-2. Kunento engifisa siyibuke. Verse 1 no-2. Hamba kancane nje impela. Verse 1 no-2 Daniel chapter 11. Yebo, mina ke ngomnyaka wokuqala kaDariyu umMede ngema ukumqinisa ukuba abe namandla. Ngalokhu ngiyakutshela iqiniso. Bheka kuseza kuvela amakhosi amathathu ePersia. Eyesine iyakunotha kunawo onke. Isiqinile ingcebo yayo iyakuvusa bonke ukulwa nombuso waseJavani. Cela sikhona verse ibone bazalwane. Uverse 1 yazi ukuthi siphethe amabhayibheli ethu. Hawu nelami mhlambe ngelize livele kahle la camera. But uverse 1 uthi ngomnyaka wokuqala kenkosi uDariyo inkosi yani yamaMede. So uverse 1 uveza ukhuluma ngani ngamaMede. Kuverse 2 ukhuluma ngePersia iPersia. Uthi kuyakusukuma amakhosi amathathu ePersia. So siyabona kuverse 2 sesikephi sesisePersia. Kuthiwa kodwa kuverse 4 futhi khona kuverse 2 ithi le nkosi yesine iyona ezoqala ukuxabana nani nesizwe noma nombuso waseJavani. Siyabona leyo nto. Ungena kanjalo ke esithombeni umbuso waseJavani. Sesikumbuso waseJavani. So mawusuka kuverse 2 kusukela nje kuverse 2 wehla nakho akithi mhlambe verse 3 ngoba uverse 2 uyakhuluma ngePersia uyakhuluma nangoseJavani. Kodwa kusukela kuverse 3 wehle nakho sekukhulunywa ngombuso waseJavani. Futhi siyakhumbula abazalwane ukuthi umbuso waseJavani kambe wawunjani. Siyabona la esithombeni. Lesisibuka isithombe. Sisiqala phela.
Siyabona le ingwe le inamakhanda amane. Kambe lamakhanda amane bazalwane amele ini? Amakhosi amane. Umbuso waseJapan wawuzohlukana kane noma mhlambe into 4. Siyabona leyo nto. Now sasifundile kwisifundo sethu esidlulile la kuncwadi kaDaniel ukuthi umbuso lo waseJapan sifunda mhlambe uverse 4. Sasifunda uverse 4 osichazelayo ukuthi sesikephi la kulama verse 4. Sifunda uverse 4 siubone futhi. Iyakwanela ukuvela nje umbuso wayo uyakufohlozwa, wahlukaniselwa emimoyeni yomine yezulu. Ungabi ngowenzalo yayo, ungabi njengasekubuseni kwayo eyabusa ngakho, ngokuba umbuso wayo uyakusishulwa ube ngowabanye ngaphandle kwalaba. Cela ukubuza-ke bangcwele uthi la kuverse 4 kukhulunywa ngomuphi umbuso lokuthiwa uyakuhlofoswa bese uhlukaniswe kane kumoya emine yezulu. Uverse 4 ukhuluma ngani? Uverse 4 bazalwane. Ngifuna nje ukubona ukuthi siyalandela. Ngicabanga ukuthi yebo. Khuluma ngeGreece. Yebo ukhuluma ngeGreece. Makhulunywa ngokuhlofozwa kwayo bese uhlukana kumoya emine kukhulunywa ngani? Sanibona. Angisho ukuthi uzohlofozwa uhlukane kube to the 4 winds of Ngicela heaven. ukuzama. Ngilate Yebo. ngilate nje bengicela ukuzama. Isn't it when ithi ngicabange bewuhlukana into 4 umbuso waseGreece. Athi ngibona angifuni ukuyiconfuse nabo Constantine but ngicabanga nabo ubani konje lo uAlexander the Great, right? Yebo. Or angilahleki Awulahleki cha. Mase ukhuluma Alexander the Great sewusondeleke impela. ngiyasondela. Okay, so ini ngathi baye balibulala umndeni wakhe and then like the generals split the into 4 different parts. Omunye waye south, omunye waye north, omunye waye east and west. Is that what they're talking about? Yebo ke kunjalo ke impela. Yes, ikhuluma ngaloko bazalwane. Okay, Now, all right. lokho kubalekile ukuthi sikuqonde ngoba angisho mayiqhubeka incwadi kaDaniel chapter 11 ikhuluma ngenkosi yaseningizimu, ikhuluma ngenkosi yasenyakatho. Siyabona leyo nto. Lawo magama ama-directions lawo kwakuhlukene ngawo, yabo. Umbuso lo ka-Alexander mase ishonile Alexander bawuphuca umbuso kumndeni wakhe, ama-generals awuthatha. Now ngaze ngaveza isithombe sakho last week. Nasi isithombe ngangisivezile. Ngangikhulumile ngenkosi yesine yombuso wamide namaPersia uXerxes lo. Sengiyadlula ngeke ngihlale kuyona. But nanga ama-generals ka-Alexander siyawabona. La. Siyawabona nje wonke. Mane awuhlukanisa umbuso kuma-directions amane. North, south, east, west. But Yes. yakhumbula bazalwane ukuthi kwenzeka kanjani? uLysimachus njengoba sibona nje amagama nje. uLysimachus ngifuna ukusondela sibona amagama, siyabona lamagama. uLysimachus nakula. uLysimachus uyanqoba uCassandra. Bona bebusa ini iwest ne-east. uLysimachus unqoba uCassandra. So kubese kuba uyena manje obusayo indawo kaCassandra lama-general. Bese lo omunye manje esimbonayo la uSeleucus lo. Yena indawo yakhe kwakuyindawo esenyakatho, north. So makhulunywa ngoSeleucus njalo kwi-history wena ubokhumbula i-king of the north ngoba indawo yakhe yayise-north. Yena wanqoba uLysimachus. So manje i-king of the east and west ayisekho ngoba uLysimachus noCassandra basekho. uLysimachus ubulala uCassandra, uSeleucus ubulala uLysimachus.
abesethatha indawo zabo. Kusala emakhosi amabili kuphela, i-North ne-South. Yingakho incwadi kaDaniel chapter 11, even though kuhlukene kube ngama-4 winds, 4 directions, 4 kingdoms, kodwa kukhulunywa nga-2 kuphela. Ngoba la abanye u-East no-West basheshe baphelele. Siyabo. So ngiyakhumbula na imap ngangiyivesile, but West and East awusekho. West and East awusekho. Now siyaqhubeka-ke bazalwane. Okunye sasidlulile kona kuningi sasidlula kona last week safunda kusukela ku verse 4 saze sazoma ku verse 9. Sikhuluma nje ngomlando. Umlando wenzeka la kulobukhosi lobu. Siyakhumbula sikhuluma ngenkosi uverse 5 yaseningizimu ukuthi izoba namandla, kodwa kuzoba khona enye yamakhosi ayo abe namandla ukudlula yona. uSelucas lo unamandla ukudlula uPtolemy. uPtolemy njengoba sibona kanje, kukhona uSelucas noPtolemy. uPtolemy inkosi yaseningizimu, Seleucus inkosi yasenyakatho, nayi iningizimu south, njengobona kune-Egypt. So iningizimu kahle kahle ngingathi isihlalo sakhona sobukhosi sise-Egypt. Kunevesi engilifunayo la elikhuluma ngeGibhithe elisibonisayo ukuthi iningizimu yiGibhithe. Oh yebo, asisalibonanga bazalwane. Kahle kahle kuverse 8, mawuhlanganisa uverse 8 no9. Kuverse 8 iyasho ukuthi uzoya eGibhithe. Mhlawumbe ungafunda nje uverse 8 uthuze. Naw sengiyafunda angisabone igama eGibhithe. Ngafunda uverse 8 no9. Uverse 8 othi ngichaze nje uyasho ukuthi le nkosi yaseningizimu izoya kuphi? Izobuyela eGibhithe. And then mawufunda uverse 9 iyasho ukuthi uzobuyela embusweni wakhe. The king of the south shall come into his own kingdom. So lapho yasichazela ukuthi i-kingdom yakhe yiGibhithe. Siyayizwa lona bazalwane. Mhlawumbe ke sifunde ukuthi verse 8 no9. Kepha yona iyakungena embusweni wenkosi verse 8. Okay. Nawo uNkulunkulu babo kanye nezithombe zabo ezibunjiweyo nezintsha zabo ezinqanelekayo zesiliva nezegolide uyakukuthumba akuyise eGibhithe ayiyeke inkosi yasenyakatho iminyaka ethile. Kepha yona ungena embusweni wenkosi yaseningizimu kodwa uyakubuyela ezweni lakubo. La isiZulu mhlawumbe uverse 9 awucacisisi kahle, kodwa yabona la ku-English yasho ukuthi so the king of the south shall come into his kingdom and shall return into his own land. So isho into eyodwa nje ukuthi uzongena embusweni wakhe abuyele ezweni lakubo. Siyabona leyo nto. And kuverse 8 bisesitshenile ukuthi lelo zwe lelo yini? yiGibhithe. So amavesi ubalulekile uverse 8 mawufunda incwadi kaDaniel chapter 11 ngoba uverse 8 yenye yamavesi ambalwa alibizayo izwe laseningizimu ngegama ukuthi hayi ngempela yiGibhithe, kuze singaloke singabaza. And ngempela namawuseya emlandweni inkosi uPtolemy lengikhuluma ngayo yayibusa kephi? Ezweni laseGibhithe. So zalwane namhlanje siyaqhubeka nje kancane, ngifuna sihambe slow ngoba hey ngiyakhumbula le ncwadi lekaDaniel chapter 11 uyabona nje umuntu ngamdida zathi uthi siyibeke phansi, but nayo into engihlezi ngisho. uDaniel ngesikhathi edidekile engaqondi iprofethi wenzani? Wave wayibeka phansi? Cha, wakhuleka. Thatha incwadi lokuthi njalo nje uthi yazi uNkulunkulu siyayifunda njalo kodwa ngiloke ngilahleka njalo. Thatha incwadi uloke uyifunda, mhlambe ubuze futhi, mhlambe kunenye incwadi engize ngiyishare kwi-group ekhulumayo ngomlando, ekuchazayo umlando lo. Njengoba ngifunda amavesi mina ngichaza umlando, ikhona incwadi kahle kahle eveza amavesi nomlando ukuthi leli vesi leli lifulfileka kumlando okanje nakanje, and ihamba nje nge-sequence ize iyofika ekugcineni. Siyayibona lento bazalwane, because ibalulekile siyilandele le sequence ngoba masifike ekugcineni singazazi sifike kanjani ekugcineni kulula ukuthi silahleke. That's why kunemibono eminingi ehlukile ukuthi la mavesi okugcina kaDaniel chapter 11 asho ukuthini.
Kodwa mawulande ekuqaleni asikwazi ukuthi silahleke. Now la sasiphele khona abazalwane kwakuvesi 9. Leli verse esiqeda kulifunda. La kwakhona inkosi yaseningizimu eyahlasela inkosi yasenyakatho. Ihlaselelani na? Ngoba inkosi yasenyakatho yayibulale udadewabo benkosi yaseningizimu. Siyakhumbula? Udadewabo benkosi yaseningizimu wayefike kanjani enyakatho? Siyakhumbula ukuthi babezame ukuthi benze ipeace. And indlela ebenze ngayo ipeace ukuthi inkosi endala manje yaseningizimu yayithathe ingane yayo indodakazi yayo yayoyiganisa yayishadisa kephi enyakatho. Seyinikeza inkosi yasenyakatho enorth. But yasenyakatho yaseyivele ishadile inonkosikazi kumele imxoshe unkosikazi wayo. Mase imxoshile emva kweminyaka ethile yamphinda yamkhumbula unkosikazi wayo yambuyisa. Unkosikazi wayo ngoba engasayithembi kodwa le nkosi inkosikazi wale nkosi le yasenyakatho siyakhumbula salikhumbula udaba nalo bazalwane ngelivesi. Unkosikazi wale nkosi yasenyakatho igama lakhe siyakhumbula kwakunguLaodice. uBerenice ile ndodakazi yenkosi yaseningizimu. Wena mawufunda la ithi Berenice, daughter of Ptolemy and Arinos of Egypt. She was married to the Seleucid ruler Antiochus Theos, supplanting his first wife. Kuthiwa yayishade no-Antiochus Theos. Isusa unkosikazi wokuqala ngempela bamgwaqosa unkosikazi wokuqala uLaodice, whose children she persuaded him to bar from the succession to the throne in favor of her own. Laodice, however, persuaded Antiochus to come to Ephesus, where he died in 246. So Laodice wagcina seyibuyelana futhi nomyeni wakhe waze siseyithi akeze azohlala naye eEphesus. Makwenzeka lokho, umlando uthi uLaodice wayengasamthembi umyeni wakhe, wagcina wamdlisa upoison wambulala, wabese wazithathela yena umbuso. Manje kodwa uzomenzani lona omunye unkosikazi osuka le eningizimu eGibhithe? Wabulala nengane zakhe, wabulala futhi nabantu babesuka naye eGibhithe, wabulala nje yonke into esuka eGibhithe. Now umfowabo wale ndodakazi mase ikhulile sekuyena ongumbusi. Uyena ekhulunywa ngayo la ekugcineni, masibuka la ekugcineni khulunywa ubani? Ptolemy Eugetes. Siyabona leyo nto. Uye lokhulunywa ngayo umfowabo wale ndodakazi. Seyiyaya manje uyohlasela kephi enyakatho ngoba kwabulawa kabuhlungu usisi wakhe uBerenice. So uyahlasela futhi wanqoba, wabese ebuyela manje ezweni lakhe, kodwa akabuyelanga engaphathanga lutho. Lithi iBhayibheli wathatha zonke iy'thombe zonkulunkulu babo ezazilapha enyakatho, ezazithathwe kudala yenye inkosi ekuthiwa uCambyses, ingane kaKhoreshi uCyrus. So manje kade zazihambile ley'thombe nalezitsha, manje ubuya nazo uPtolemy umfowabo uBerenice, and ubuya nazo uzongena nazo kephi eGibhithe, njengoba lisho ivesi lithi uzokubuyela eGibhithe, uzokubuyela ezweni lakhe embusweni wakhe. Saphelela lapho bazalwane last week. Manje sizototoba kancane, mhlawumbe sizophela nje kuverse 14 namhlanje. Asitotobeni-ke bazalwane. Ngizoloke nje ngirepeata kanje ngoba siyatotoba kakhulu. But ngokuloyo sirepeata uzobona okunye nokunye kuzokhumbuleka. I'm sure mhlambe abanye babekhona last week le ndaba lo mlando kaBerenice just ngokuphindwe kwesibili sewuyangena cishe manje sewuzohlala. Now ngifuna sitotobe sifunde kusukela kuverse 10. Sifunde uverse 10 siye kuverse 14, kodwa mhlambe ngizomane nje ngikumisa kancane. Amadodana ayo ayakuhloma, abuthe isixuku sezimpi eziningi. Ziyakufika nokufika, zikhukhule, zidlule. Ziyakubuya, zilwe kuze kube senqabeni yayo. Inkosi yaseningizimu iyakubaba, iphume, ilwe nenkosi yasenyakatho. Iyakuveza isixuku esikhulu, isixuku sinikelwe esandleni sayo. Verse 12. Kepha isixuku Ngicela ibambe kancane-ke. Ngicela uphinde futhi uverse 10.
amadodana ayo ayakuhloma, abuthe isixuku sezimpi eziningi. Lana mayithi amadodana ayo ayokuhloma. Ikhuluma ngawaphi amadodana kabani? Ubani manje oqeda kulimalela noma oqeda kwehlulwa? Bekuyinkosi yakuphi? Yasenyakatho, angisho. Ihlulwa inkosi yaseningizimu. Umfowabo uBerenisi. So manje amadodana wale nkosi yasenyakatho yiwo la ahlomayo kuverse 10. And bazalwane njengangisho ukuthi i-prophecy is history in advance. So ukuze ubone ukuthi ngempela lento ikhulunywayo uyayilandelisisa and iyiqiniso ngale ndlela oyilandela ngayo, kumele uyiqhathanise nento eyenzeka kwi-history. And ngempela mawufunda kumlando inkosi yasenyakatho uSelucas lowa le yayibulewe nguTolemi yayinamadodana amabili, and la madodana amabili eyokuqala nguSelucas Carounus and then enye ngu-Antiochus Magnus. Amagama abalulekile kakhulu kubazalwane sengiyawasho nje ukuze masifunda mhlambe sizohlangana nawo sibe khona ukukhumbula, kodwa yena la madodana amabili, and la madodana acasuka kakhulu ngokubulawa kobaba wabo nokubulawa futhi kogogo wabo uLaodice. Siyabona leyo nto, acasuka kakhulu, ahlasela inkosi yakuphi? Yaseningizimu, i-king of the south. Kodwa mase behlasela kanjalo bazalwane, uverse 11 usitshena enye indaba, uthi nayo inkosi yaseningizimu, cela ufunde uverse 11. Inkosi yaseningizimu yakubaba iphume ilwe nenkosi yasenyakatho. Cela uma lapho ubambe lapho, cela sibambe lapho. So lamakhosi lamadodana la ayahlasela futhi nenye ipiece nje i-history njengoba bemabili lamadodana ngesikhathi besahlela ukuhlasela ayomabili, kodwa mase kuhlasela le nenye indodana endala yaseyifile uSelucas, wasekuphila u-Antiochus Magnus yaseyifile nenye indodana. So iyodwa, ingakho mawuyifunda kwe-English mawufunda kwelesingesi iBhayibhile kahle kahle khona kunento emangalisayo evelayo lapha kuverse 10. Ithi, but his sons shall be stirred up and shall assemble a multitude of great forces. Ithi, and one shall certainly come. Mayiqala ivesi ithi plural his sons, mase be-assemblisha besezama ukuhlanganisa amabutho, kodwa maliqhubeka lithi oyedwa ozofika. Yabona leyo nto eGibhithe eletha impi. And ngempela kwenzeka kanjalo, njengoba ngisho ukuthi ngesikhathi besahlela impi bebephila bebabili, kodwa mase beya empini waseyifile oqala, ngase kuphila oyedwa, and uyena wahlasela izizwe eziningi ezazibuswa inkosi yaseGibhithe uTolemi, and waze waba nemicabango yokungena ngisho eGibhithe phakathi. Manje kuverse 11 kuthiwa inkosi yaseningizimu izobabelwa ngoba yena izocasuka kakhulu, bese kuba yiyona-ke manje ehamba iyona nenkosi yakuphi? Yasenyakatho. Ngempela kwenzeka kanjalo, sekuyenye inkosi, kodwa manje ngisho phela abantu bayafa, kodwa kuqhubeka imibuso eyodwa, umbuso wasenyakatho, umbuso wakephi? Waseningizimu. Siyakhumbula into engangiyichazile last week bazalwane, I hope siyayikhumbula ukuthi inkosi yasenyakatho nenkosi yaseningizimu akuyena nje umuntu oyedwa, but kahle kahle umuntu obusa leyo ndawo. Siyabona leyo nto. So ngenza isibonelo ngeGoli nangeTheku. Mawukuthi kuneTheku liyabuswa uZuma, kube neGoli libuswa uRamaphosa. Ngaleso sikhathi iGoli libuswa uRamaphosa, inkosi yaseGoli nguRamaphosa, kodwa mayishona uRamaphosa mhlambe kungene uThabo Mbeki eGoli, sekuzoba uThabo Mbeki inkosi yakuphi? YaseGoli. Siyabona lona sokuloke kushintsha kanjalo, nalana bekuloke kushintsha kanjalo, ngwane ngena amadodana makukhothama ubaba ngena amadodana kanjalo. Ingakho mawufunda nasemlandweni uzoloku uthola amagama ahlukile, kodwa ubukhosi obufanayo.
ngoba kuseyinkosi yasenyakatho seyinkosi yaseningizimu. Sayizona bazalwane. So verse 11 ikhuluma ngenkosi yaseningizimu ukuthi izoya iyolwa nenkosi yakuphi yasenyakatho. Kuzokwenzakalani mabesilwa bazalwane? Asizweni verse 11 ngicela uqhubeke nayo. Verse 11. Inkosi yaseningizimu iyakubaba iphume ilwe nenkosi yasenyakatho. Iyakuveza isixuku esikhulu. Isixuku sinikelwe esandleni sayo. Ngicela uqhubeke nayo. Kepha isixuku sesisusiwe, inhliziyo yayo iyakuziphakamisa, iwise phansi izinkulungwane ezingamashumi amaningi, kepha ayikuba namandla. Ayikuthola amandla kaloku, yebo. Cela isimeni lana bazalwane. Kuthiwa inkosi yaseningizimu izolwa nenkosi yakuphi yasenyakatho. Kuyakhulunywa futhi ngenkosi ezovusa ini isixuku esikhulu. Sayizona bazalwane. Lesixuku esikhulu esivuswayo la sivuswa inkosi yakuphi? Inkosi yasenyakatho, enorth. Mase kuthiwa sinikele esandleni sayo kulapho verse 11. Sinikelwa esandleni senkosi yaseningizimu. Ngamanye amazwi izosinqoba lesixuku esikhulu. Ngempela bazalwane kwakhona inkosi igama layo uPtolemy. Kuthiwa uPtolemy Epiphanes. Kuthiwa inkosi nje bazalwane ngempela indlela ayibusa ngayo yayingekho right. Mawusho umlando inkosi nje yayithanda ubumnandi, ithanda ukuphuza namaphathi kanjalo kanjalo. Kodwa kuthiwa mayizwa ukuthi kuza amadodana wenkosi yasenyakatho azohlasela, yesaba ngempela futhi yayicasuka yathi nami ngizama ukuhlasela nginqobe. Kwahlangana kanjalo ke empili. Ngempela futhi le nkosi lethanda ubumnandi namaphathi ngempela yanqoba. Kodwa ithe isanqoba injalo yathi hayi ake kuvunyelwane la ukuthi kuzoba nokuthula, asisazoxabana, yenza ukuthula, yenza i-peace. Kuthiwa they sued for peace no-Antiochus Magnus. Yakhumbula Antiochus Magnus bekuyindodana kaSeleucus lo wayebulewe inkosi yaseningizimu lenenye ephambili. Now sekunokuthula-ke. Kuthiwa kodwa le nkosi lena futhi izothini? Inhliziyo yayo izophakama and kuthiwa izobulala abaningi, iy'nkulungwane eziningi zabantu mayibuya kuleyo mpi. Ngempela kwenzeka kanjalo. Lana mayikhuluma kuverse 12 ngey'nkulungwane eziningi ezabulawa, yabulala amaSirayeli. Kuthiwa mayisuka empini le eSiriya, indlela mawubuka kwimap, mawusuka eSiriya, mhlawumbe ukuthi ngiyiveze nje la kwimap. Yabona mawusuka la eSiriya uza la eGibhithe udlula kuphi? E-Israel. So le nkosi uPtolemy usuka la eSiriya uyabuyela la eGibhithe. Seyinqobile kwabe sekathi hayi makube nepeace. Ngokomlando kuthiwa yadlula le nkosi la eSirayeli eJerusalem ya-ofarisha ama-sacrifice kuNkulunkulu waseSirayeli. Kodwa into ayenza yathi icela nokungena kwindawo engcwele kubantu esike sifunde nabo-ke i-sanctuary. Uyazi ukuthi kwindawo engcwele ungena umpristi omkhulu kuphela, futhi naye ungena kanye ngonyaka. Siyakhumbula amaJuda anqaba kanzima, kodwa mayihamba ngoba beyinqabelile kuthiwa yahamba icasukile kakhulu. Mayifika eGibhithe, la eGibhithe seyifika ezweni la eGibhithe, ezweni elibusayo eGibhithe, kuthiwa yabulala amaJuda awehlala kephi? eGibhithe. Ngokomlando kuthiwa kwafa ngaleso sikhathi amaJuda almost 40,000 ngesikhathi esifishane, massacred, bebulawa ngenkemba, beshiswa, besithiwana amaJuda ngenxa yalolu lako lale nkosi. Yingakho-ke ivesi lana lisho ukuthi uzobulala iy'nkulungwane eziningi. Kodwa kuthiwa lokhu akuzumsiza, he will not be strengthened by it, uverse 12 lo. And ngempela akumsizanga ngoba abantu bacasuka kakhulu ngalento eyenziwe. Yagcina nayo inkosi lena seyisifa futhi. Sekusala manje kubusa indodana yayo encane eneminyaka ewu5 kuphela. Now sekumavesi okugcina uverse 13 no14. Soyivala kuverse 14. Ngizoyiphinda le part engiyiphinde namhlanje yona masenza i-revision next week, ngiyayiphinda ukuze siyikhumbule.
Asifundeni manje uverse 13 no-14. Iyaxolisa sengivele ngacinyelwa i-iPad lana. Oh, bakithi. Mm. Angazi khona yini omunye onesizulu. Yes, ngafunda verse 13. 13 no-14 ya. Inkosi yasenyakatho iyakubuya iveze isixuku esikhulu kunesokuqala. Ifike nokufika ngasekupheleni kwezikhathi eziyiminyaka nempi enkulu nempahla eningi. Elisimeni lana bazalwane. Okay, before bengishithi sofunda uverse 14. Kuthiwa inkosi yasenyakatho iyabuya. Kodwa iletha angisho yakhumbula besikufundile ukuthi izoletha isixuku, kodwa isixuku siyokunikelwa esandleni senkosi yaseningizimu. Siyakhumbula lokho besikufunda kuverse 11 no-12. Kodwa manje ukuthi inkosi yasenyakatho seyiza nesinye isixuku esikhulu kunakuqala. And kuthiwa iza emva kweminyaka ethile. Siyakhumbula ukuthi bengishilo ukuthi inkosi yasenyakatho yaseningizimu bavumelana ngepeace ngokuthi hayi ake siyeke ukulwa. Kodwa le peace yalasta u14 years until kuze kufe lenkosi yasenyakatho. Kuthe mase kufa lenkosi not yasenyakatho yaseningizimu I mean. Mase kufa lenkosi yaseningizimu yala eEgypt. Otholemi labo. Sekubusa manje inkosi ena 5 years. Le yale enyakatho ithi ha sekubusa inkosi encane kanje nali ithuba engilitholayo ukuthi ngihlasele ngizowuthola lo mbuso. So ngempela iyahlasela ke manje. Uverse 13 ukhuluma ngaloko kuhlasela. Ukuthi inkosi le yasenyakatho iyabuya futhi iza nesixuku esikhulu kunalesa kuqala. Futhi ibuya emva kweminyaka ethile. Iza nebutho elikhulu nengcebo enkulu. Sayibona lo bazalwane. Nasizeni uverse 14 uthini? Verse 14, ngalezo zikhathi abaningi baya kuyisukela inkosi yaseningizimu. Nabaphangi babantu bakho baya kuziphakamisa ukuqinisa umbono, kepha bayakuwa. Yeza leli bazalwane, masifika kuverse 13. Masifunda uverse 13 siyathola ukuthi inkosi yasenyakatho iyahlasela eningizimu, angisho. Kuverse 14 uqala siyatshela ukuthi ayihlaseli yodwa. Ngoba sisatshela ukuthi baningi abazoyisukela inkosi yakuphi yaseningizimu. Why kusenzeka lokhu? Ngoba inkosi incane so bonke baningi ababona ithuba lombuso nje ngaze ngithi mangikhuluma mhlambe ngolimi lwesiZulu. Babona umbuso nje olula ukuthi bawuthole bawunqobe. Bayahlasela ke and ngokomlando ngempela uAntiochus Magnus wahlangana nenkosi enye yaseMacedon ekuthiwa uPhilip. Bathi hayi cha bazohlukaniselana ngomhlaba wale nkosi yaseGibhite, abahlangane bayinqobe ngokusheshsha. Kodwa lokhu kwangekho semthethweni ngoba ukhumbula ukuthi babenesivumelwano sokuthi kune-peace manje between them. So into eyenzakalayo sekuvela futhi nabantu abasha. Sicela sikuphinde uverse 14 ikhonto engifuna siyibone. Verse 14. Ngalezo zikhathi abaningi baya kuyisukela inkosi yaseningizimu. Nabaphangi babantu bakho baya kuziphakamisa ukuqinisa umbono, kepha bayakuwa. Bazalwane, verse 13 ukhuluma ngenkosi yasenyakatho ihlasela eningizimu. Verse 14 mawusaqala ukhuluma ngamakhosi amanye futhi azohlasela nawe eningizimu. Kubese kuvela uhlobo oluthile labantu esingabazi obani labo kwamanje ababizwa ngabaphangi. Kuthiwa nabo ngalesi sikhathi bazoziphakamisa nabo bazovela manje. And uyazi yini eyenzeka ngokomlando? Kwathi u-Antiochus Magnus inkosi yasenyakatho ihlangene nenkosi uPhilip beze nebutho elikhulu bezohlasela le nkosi encane. Kwaba khona umbuso wawukade umncane kudala kodwa uloke ukhula kancane kancane onganakekile. Kancane kancane umane uyifaka lapho nalapho
ezimpini until lo mbuso banamandla umbuso lo waseRoma. Manje sekuvela wona uzodefenda umbuso kwakephi waseningizimu. Bathi beyohlasela kwafika umbuso waseRoma wathi lokho okwenziwayo akukho semthethweni. And lenkosi lena izodefendwa ngumbuso waseRoma. Ngaleso sikhathi iRoma yangeyona umbuso yayiyirepublic kodwa ke kuze ngoba ngazi ngizothini irepublic ngesiZulu. Ngamanye amazwi yayingenayo inkosi. Wayisona size ngathi kuphela ngaleso sikhathi sasingena inkosi sasibuswa nje ngabantu behlangene kunento engathi yiparliament kunesenate. Uyabona leyo nto. And kwakungabantu bebethanda kakhulu ngathi ijustice. So mabebona lento isenzeka ngempela isenate yathumela amabutho aseRoma ayenamandla ngendlela emangalisayo. Afika ayivala yonke le ndaba. Kuthiwa laba ngabaphangi babantu bakho. Uyazi ukuthi ungani bebizwa ngabaphangi babantu bakaDaniel ngoba ekugcineni ukuze uphele nje umbuso waseIsrael netempeli laseJerusalem libhujiswe. Isizwe sasizobhubhisa itempeli lisiphange futhi isizwe esasizophanga letempeli lihambe nemagolide nani ekugcineni kwakuzoba isizwe sakuphi saseRoma. Siyakhumbula bazalwane into eyenzeka ngo-AD 70 la kwafika amaRoma aphanga itempeli futhi alishisa alibhubhisa konke nje bazalwane. Lokhu uyakuthola futhi nakuncwadi kaEzekiel. Mawufunda incwadi kaEzekiel chapter 7 kuverse 22 uya ku24 mhlawumbe singakubhala. Iyakhuluma ngombuso ozobhubhisa isizwe sakaSirayeli. And into emangalisayo ukuthi isebenzisa futhi ukuthi kuzobe isizwe sabaphangi. Isizwe samasela noma isizwe samaphangi. So yabona ukuthi iBhayibheli aliqali la ukusebenzisa leli gama lokuthi amaRoma abaphangi. So labaphangi ekukhulunywa ngabo labazalwane amaRoma iwona ke manje sewevela-ke. And kuthi ayavela to establish the vision. Isho kanjalo la kwesiNgisi. Isho ukuthini leyo nto? Yingoba ivision vele kusukela ku-chapter 2, chapter 7, chapter 8. Mawukhumbula kahle hle ifocus yalama vision la umbuso waseRoma nezinto ezenziwa ngumbuso waseRoma kumaKristu. So mase uvela lo mbuso waseRoma manje ubukathi ungaveli la kwincwadi kaDaniel chapter 11. So uyacacisa ukuthi ngempela lama vision namanye la adlulile ayiqiniso. So ayavela to establish the vision. Sayibona lo bazalwane. So namhlanje ngifuna sime la bazalwane. Sise ku verse 14, sisesekudeni sekuhistory manje sikangena kuprophecy. But siyalandela ukuthi manje sekuqala ukungena umbuso wakephi? Umbuso waseRoma. Isikhathi lento eyenzeka ngaso ngifuna ukusiveza mhlambe next week angisibhalanga la yebo because kuhle lokubona nesikhathi but I think it's around 200 BC. Mangikhumbula hla around unyaka u200 BC. So meaning 200 years before Christ. So sisesekudeni kulesikhathi sethu but siyasondela kancane kancane. So ngizibamba lapho nje bazalwane. Now into again engifisa bazalwane sikhumbuzane ngayo ukubaleka kwalento esiyifundayo. Why sifunda lokhu? Ingoba siyafisa ukwazi isikhathi esikusona. Why kumele sazi isikhathi? Ingoba mawazi isikhathi uyazi ukuthi yini okumele uyenze. Sayibona leyo nto. Lokho sikuthola kuphi? Sikuthola evesini oba seChronic izChronic 1 Chronicles chapter 12 verse 32. Kuthi amadodana kaIsakhari wangamadoda aweqonda ini izikhathi futhi ayenolwazi ukuthi uSirayeli kumele enzeni. Sayizwa leyo nto. So ayazi ukuthi uSirayeli kumele enzeni ngoba banekuqonda kwani kwezikhathi. Mawungasazi isikhathi awazi wenzeni. Mawuvuka ekuseni mhlawumbe kusemnyama kodwa awukho sure ukuthi kungo-3 noma kungo-4 noma kungo-6 awazi. So ngoba awazi nokuthi ngiqhubeke ngilale noma ngiqhubeke ngithini ngivuke. Mawuhlakaniphile wenzani? Uye udonsa ifone la. Uthi kusengo-3 hayi uthi ngiqhubeke mhlawumbe ngilale. Siyayibona leyo nto. But mawubona ukuthi esekusondela isikhathi sami vele sekuvuka mhlawumbe uvuka ngo-5 uthi yabona seku-4:45 uthi ngisale sengivuka vele. Utshela isikhathi ukuthi kumele wenzeni. Siyayizwa leyo nto bazalwane. So uNkulunkulu la uyasinikeza.
Uyasinikeza i-timeline ngalezi prophet esizifundayo ukuze sazi ukuthi senzeni. And nokuthi futhi sibone i-urgency yokuthi sibe nalesi similo lesi esifunde ngaso kathi kuqala isifundo bazalwane, ukuthi ezinhliziyweni zethu kuphume umina kungene uthando, kuphume umina kungene bani bazalwane. Nasi isithombe sasike sasibuka na last week, kungene uJesu owahlatshwa ngenxa yethu, kuphume umina kungene uJesu. Uyazi ukuthi bazalwane, isifiso sikaJesu ngesikhathi edlula konke lokhu, edlula konke lobunzima, isifiso sikaJesu ukuthi enhliziyweni yami neyakho kuphume umina kungene uthando. Now that is the wish kaJesu. Bangaba baningi abantu abathi ngiyamvuma uJesu njengenkosi nomsindisi, but as long as kusabusa umina, indodana yomuntu yafela ize. Uyazi iBhayibhile lithi uJesu yonke lento loluhlazo osilibonayo, uyabona nje kumenziwe kanje, ebekwe phambi kwesixuku sabantu kanje, ekhonjwe ngathi ayilutho kanje ubuPilato. Kuthiwa uJesu loluhlazo walidelela, walibona ngathi into encane. Sakhumbula kumaHebheru chapter 12 kuverse 2, kuthiwa ngenxa yenjabulo noma ngenxa yentokozo eyayibekwe phambi kwakhe, kuthiwa walidelela uhlazo wangalinaki. Uyayibona leyo nto bazalwane? So uJesu wabona ukuthi yebo kuluhlazo olukhulu, kubuhlungu obukhulu adlula kubona, kodwa zange akunake, wakudelela ngoba kuyena ukusinda kwami nawe kuyinto enkulu kakhulu ukudlula lobuhlungu. Ukushintsha kwesimilo sethu kuyena uJesu kwakuletha injabulo emangalisayo ngendlela yokuthi wathi noma kungenzekani kumina, as long as ngizovula ithuba lokuthi abantu basinde kumina, ngoba isithi esikhulu bazalwane umina. Into ekuqaleni mangena isono, kodwa umina wathatha indawo yothando enhliziyweni yomuntu. Lwaphuma uthando wangena umina, konakala. Asisize bazalwane uNkulunkulu ngempela, sizilandele lesi propheto, siloke sikhuleka bazalwane, sizame sikhuleke kwangempela. uNkulunkulu asiphe ukuqonda, uzosipha uNkulunkulu. Asisize futhi uNkulunkulu ngomsebenzi obaluleke kakhulu wokususa umina, okuhlukana nomina. Ake ngivale ngomkhuleko. Nkosi nothando olumangalisa kakhulu, siyakubonga, siyakubulela kakhulu ngezinto osifundisa zona ezimangalisayo. Siyakubulela Nkosi nangothando lwakho, Nkosi wasibonisa lona ngokunikela ngonyana wakho Yesu Kristu, ukuthi nje Nkosi sikwazi ukunqoba isono esakhele kangaka Nkosi ezinhliziyweni zethu. Sikwazi Nkosi ukunqoba umina okuyiyo impande yesono. Siyakucela Nkosi yezulu ngathi usincede sihlanzeke nje enhliziyweni zethu, kusuke umina kungene wena Nkosi, kubuse wena, kungene uthando. Nkosi yezulu siyahluleka, asinamandla, sicela kuwe Nkosi, sicela nje uthando lwakho Nkosi lusibuse. Siyacela Nkosi kakhulu as sifunda ngothando lwakho, ngamaxesha ethu Nkosi osiphe wona, sikhanyiseleke kakhulu nje Nkosi ngomnikelo owenziwe lizulu, nangomnikelo owenzile wena Yesu Kristu ukuthi sisinde. Please Nkosi sincede, ngoba ukuba ngaba Nkosi silubona uthando lwakho, asizokwazi ukunqoba Nkosi uself lokufuna sikunqoba. Siyacela kakhulu Nkosi yezulu, kakhulukazi ngoba isikhathi sesisiphelele. Sicela konke Nkosi in the name of Jesus Christ, amen. I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just